Yabona le yokuphuma emntwini, okusho ukuthi uma usuphuma kumele kube nezazi eduzane, ukuze uma sekhuluma into ongasazizwa ungasalikhiphi ngisho izazi. Sikubonile lokhu kuMagwabe, sakubona kulo mkhuba usuwenzeka kuMakhumalo. Shuthi le nto le yokuphuma ihamba nezazi, ngoba siyaqala ngqa ukuze uMakhumalo eba nombono okungowakhe, nezwi okuyelakhe, la engalandeli khona ukuthi uhusband utheni, la ekhuluma khona ukuthi nje kahle kahle abantu abakusizayo awubaboni, abantu laba abahambisana nawe bekulekelela awubaboni, awubathatheli ekhanda. Ukuthi awubathatheli ekhanda noma kungeke kube ukuthi ngichaza isiZulu esiqondile ngqo, kusho ukuthi awubabheki ukuthi yilaba abangisizayo, awu-appreciate, awuhloniphi. Nakuba ngingakaze ngibone kubhaliwe ndawana ukuthi awungithatheli ekhanda, kodwa sekuyinto eseyisizwa abantu bekhuluma, mase uyayizwa umqondo wayo ukuthi uthini. Awungithatheli ekhanda, wenza ngathi angisile. Awungithatheli ekhanda, awuyiboni imizamo yami, awu-appreciate kahle kahle. Le nto-ke mhlampe eshiwo uMakhumalo ezodida abanye ukuthi wathi awubathatheli ekhanda kusho ukuthini? Kusho ukuthi awungiboni kahle. Uyabo? Inaleyo nto ukuthi cha awuhloniphi or awubongi. Saqala ukuzwa uMakhumalo ekhuluma nje, yingakho sithi u-season 8 bazama idrama, noma kunedrama ngempela, noma kushubile, noma sebefuna ukuthi sibuke ngoba sesishilo ukuthi kahle kahle sikhathele. Ngoba phela siyalalela, siyayibuka i-TV show, siyithanda, siwathanda amakhosikazi, kodwa hayibo, angeke uphinde into eyodwa kaningi sikuze ukuthi uphinda into eyodwa. Ayenzeki leyo nto, sesizwile. Kwase kwenzakalani? Kuyenzeka noma kwenzeki, kukhona noma akukho. Ngoba manje yithi laba sigijima sipheka, makuthiwa nangu unkosikazi uyapheka, uma emnyango sithi fine, woza-ke ka-know your worth. Hawu, nangu unkosikazi esejika ethi ukukhala ehlafuna ku-right, siyithulele-ke. Ngoba phela ekugcineni i-choice ekabani? Ekamuntu kumuntu. Ibuye isizini sigamanxe, ngoba phela siyayibuka i-TV show sesilalele, aphinde athi unkosikazi mina ngiyahamba. Sithi hamba phela. Ayese sekuyithi manje sesi-wrong ngoba ngesikhathi ethi ngiyahamba sivele sithi akusiyo nje into azovela ayisho esusela kungenzeke lutho. Zikhona izimo nezinto aseyibonayo ukuthi lezi sezingiphushela ukuthi ngihambe, ngikwarathu ekuhambeni, atshela unkosikazi. Manje-ke sesiyibuza ukuthi bakhona bazohlala no-number 5 kuphileke. Lesi simo mhlawumbe uMayeni ayethe uyasaba, usenayo into yokuthi sizogwemeka. Ngoba uMayeni wathi usaba isimo sokungezwani esike saba khona. Wathi uMayeni besikholwa impela singamakholwa, kodwa kuleli gceke besingezwani, singabhekani. Ngathi mina ayipho. Mase ngithi hawu, manje ku-season 1 basuke bakhuluma ngokuthi babangani, badlule ey'miningi kanje base bebabangani. Kwase sekufika i-TV show yabaqhatha, yabakhumbuza ukuthi kahle kahle nawe unekubo, nawe unekini, nami nginekini. Bahlukana futhi baba unkosikazi onendlu yakhe nendlu yakhe. Ithini into? Cha, into-ke yiyo i-TV show ukuthi sithini-ke manje, ngoba manje ivalwe i-TV show sekukhonjwana ukuthi engathi unesifo esithile sokubuye i-network i-connect i-disconnect. Sathi hayibo, ukusho kanjani kulona omunye unkosikazi ebesehamba nalaba, esebona nalaba bosizo oluphezulu lokuthi abathi hlala phansi uthulule konke okusesifubeni, uyikhulume yonke into njengoba injalo ukuze usizakale. Eselapho efuna usizo, wasumkhomba isifo sokuthi uya-disconnect abe uya-connect. Izothiwani into ngoba phela manje lela gama ilalifuneka laphana kwakuwu-dismissive, hhayi u-delusional. Because into yokuba delusional, mina Fix ngingasho ukuthi onke lawo makhosikazi a-delusional ngendlela engachaza ngayo uma ngifuna ukuba serious. But angikwazi ukuba serious kuyi-TV show ngoba ngibuye ngithi ikuphi abaku-act-ayo, ikuphi abayiqiniso. Kwaba ukuthi-ke manje ikhulunywa nabangani. Sathi uzobuya uMayeni ayiphendule lento. Uma eseyiphendula uzosuka ayiphendukezele.
mase iphendukezela ibe wrong. Ngoba mayethanda uMayeni engabakhumula isithunzi sabo asibeke phansi ngey'mpendulo engabaphendula bona eyisusela kule yanto ye-friendship. Sathi hayi bo, umsukelelani uMayeni ngoba uMayeni akancingani mayesefuna ukusho into. Sabe sathi kodwa i-TV show nathi sizokhuluma kufane ne-TV show. Guys, ake ngivale le video, isikhathi asingivumeli ukuthi sixoxe sobe sixoxa. Bye.